Ngijabulile ukubona uLuyanda making her daughter part of the show. Okusho ukuthi ingane yakhe ikhula nayo le legacy le ye poetry. Each and every performance has been exceptional. Namhlanje bekuwumcimbi wenkondlo ongajwayelekile neze, bekuyi poetry meets theatre thing. Isho yethu besihlukanise ngama-scenes ngokwahlukahlukana kwawo, sisebenzisa ama-props ahlukahlukene kanye nama-outfits ahambisana nento esuke sikhuluma ngayo, noma ke ngithi nje nge-theme esuke sikhuluma ngayo kuleyo scene leyo. The nice thing is khona isitori esithungekayo esilandelekayo that you can see that is being told on stage. So it's not ukuthi nje okay manje senze i-poem ethile, okay now it's this, but everything ties into each other. Ngijabulile futhi ukubona umsebenzi that we normally stream go Spotify go YouTube being performed live by a live band, by uLuyanda nama musicians asuke ebambisene nawo ngaleso sikhathi. Besinesini yokuqala yakwa African la besithi sizokhona usekhaya sisho ibongo zamakhosi akaZulu sithi kuba ngangamZulu ngangiyoba yini udlungwane umbelebele odlunge emanqulumeni kwaze kwasamanqulume sibikelana saba neteam yesibili yakwa Lost and Grief, saba neteam yesithathu yaka Love and Marriage, saba neteam yesi4 yakwa Prison iboshwa beyiboshiwe uyibona. I think into enkulu kakhulu ngemiyezane poetry experience bewukhombisa into esisho ngamagama siphinde sibone nangamehlo. What an occasion, what an experience even. uLuyanda M waze wasilethela into emnandi. I am fortunate and blessed to be part of it, not just as umuntu ozoyibukela but part of the artists that are partaking in the musical side of this poetry event.